Ekhaya ngithi ake ngibuye namhlanje sike sikhulume ngephupho lokuphupha ihhashi. Iphupho lehhashi iphupho elivame ukuba lihle kakhulu ngoba phela injomane isilwane esinamandla, isilwane esinejubane. Uma-ke uphupha ihhashi lokho kusuke kubika injabulo namandla azayo eza ngesivinini futhi ngesivinini nangejubane empilweni yakho. Uma-ke kuwukuthi uyaliphupha ihhashi uligibele, lokhu kuhle kakhulu ngoba kusuke kuyibiko lokuthi wena uzophakama ngokwesithunzi, okusho ukuthi kukhona isimo samandla amasha ozowathola azokuphakamisa ngesithunzi. Kungasho i-promotion emsebenzini noma isikhundla esisha esizokuphakamisa emphakathini ubundabuze kwayo. Uma-ke kuwukuthi uyaliphupha ihhashi uligibele liyakulwisa lifuna khaphela, lokhu kusuke kukubi kakhulu ngoba kuyibiko lokuthi kukhona izimo noma abantu abafuna ukukwehlisa wena emandleni, bafuna ukubona isithunzi sakho sidicilelwa phansi. Uma kuwukuthi uyaliphupha ihhashi ulibona lidlala emanzini noma mhlampe lihamba emanzini noma libhukude emanzini, kakhulukazi amanzi uma kuwukuthi amhlophe acwebile. Lokhu kusuke kuyibiko lenhlanhla enkulu, lokho kusuke kusho kona ukuthi wena uzohlangabezana nenhlanhla enkulu ehamba nesidalwa esihlambulukile sasekhaya. Uma kuwukuthi uyaphupha lana ubona ihhashi limi eduze nomnyango noma egcekeni lasekhaya, lokhu kusuke kuyibiko lokuthi uzoxhumana wena nabantu abanamandla abazokuphakamisa nawe emandleni, bakuholele enhlanhleni. Kusuke kuyibiko elihle kakhulu. Uma kuwukuthi uyaliphupha ihhashi liyakukhahlela noma liyakubhakela, lokhu kusuke kukubi kakhulu ngoba kusuke kubika ukuthi wena kukhona abantu abasebenzisa iy'lwane nemithi enamandla abafuna ukukubona ulimala. Kusho kona ukuthi kufuneka usukume uyothola ukulapheka. Siyathokoza kakhulu emakhaya, siyathemba ukuthi kukhona lapho esicacisa khona sithi akukhanye njalo kudede ubumnyama. Makhosi.